Uyayazi le pain le ukukhulunga nababa makathanda. Namhlanje ngiyabhayiziseka ngazi thola ukuthi ngibhayiziswe ngabathi mokhona empilweni yami ngabazenzeki lento lezi. Yaxolisa boyisa. That's why ngifuna ukuthi ngibuye ngilungise izinto ezirong engizenzile. I hope ukuthi uzokuthola uphumule enhlizweni yakho uwazi ukungixolela sibuye siribonde futhi mfethu. Please. Kilo uche kahle kanti ufuna ukubona abantwana bakhe and ufuna ukulungisa abantwana ngiyababona. So mina into bengisho umuntu omdala ngoba lo futhi akhohlwa she azange asapota bana mthomo azange abamaintain Qala hambe nalo baba lo ethame qoha. Mana kaphume egate lami. Sorry, uphume egate lami. Phuma egate lami. Ngoba ngizoza ngiphume la. Phuma egate lami. Phuma ngisafuna ukubona emehlweni wami. Lami man. Very strange. Please niggas lami ngicela ngixolele tu. Hayi gazi, igazi. Abantwana bazi lapha. Angithi wabashosisa abancane. Mbozi ukuthi unani. Mbozi ukuthi uplanele. Waba seshayile life le ngaphansi Phiwe ubaba wenu umtshelile wangibhalela wathi uthe makaqeda ukuthola imali nawe mayisisa ngayo uyazi athi ithe makaqeda ukuthola imali emsebenzini waqala wahlakanipha wathandana kwayezakala ukuthi ngaleyo process wagcina athole i-accident girlfriend babwe Lo next angeke uhlale oh my sis ethame bophuma. wait Yabona manje sibhekwa abantu ngamakhamera kahle. Araha. Khona komkhiphe thame akazosithethela abantu. Makhamera. Athi ukufaka abafazi bakhe umama le labususe embhedeni. Thina singaba mesibancane asazi next asimazi so nokuma. my sis